Ngibone le video eshaqisayo emzimbeni ethusa kakhulu yale ntokazi ebeyinhle kakhulu emtsha wavele waguga nje waba ugogo ona 82-85 years ongaphilanga kahle. Uneminyaka mingaki manje? Ngina 31 ngazalwa mhla ka 3 July 95. Ngagula angazi kwenzakalani nami kodwa mangiya laba bamanga bathi umuntu engathandana naye cause yena umuntu engagcina ngithandana naye uyena kuphela engimazi. And mabesho bathi lento engayithatha kulo muntu lo umuthi babemlokhu nje ngawa kusiwona umuthi wala umuthi abawulanda emazweni. Kodwa-ke kwakungena kwami kugula-ke ngaze ngaba nje angikhona ukusizakala kubantu besizulu bahambile inqwaba. Izimo engijwayele ukuhlangana nazo ezingekho mnandi. Abantu banamavo, people have many thoughts about it. Abanye bathi into zabantu, abanye bathi it's a medical condition. People have got mixed feelings and options about it. The spiritual world exists. Some of the conditions are medical, some are spiritual. Ezinye yi-handwork, yizandla zabantu. Njengesimo saka mama uMoyo naye wenza akulesimo esibuhlungu kakhulu esake yonke into ene kaningi uma uya kodokotela bazothatha lesimo basinikeze igama lesilungu nese science njengalo mama njengomama Moyo uNkulunkulu ungcobile ngesiphiwo noqobo lokukhulula abantu emakhamandeleni kaSathane. Sanibona bakithi, mina ngiwaseshoyo kaMonti. Uyazi bengithi ngiyathula kwangathuleka. Kuhle ngoba lento ngizoyiposta epagini lami. Ngoba ngiyibona epagini lomuntu, ngiphendula umuntu. Nakhona futhi ngikhonjiswa ngenxa yokuthi kuyabonakala ukuthi lento ekhulunywayo iqondene nami ngoba phela imina umuntu ofike wagcoba umuntu ngo-oil. Oil owaziwa yithini ukuthi yini, kodwa ukuthi u-fish oil angazi, ngikuzwe namhlanje u-fish oil. Ngingeke futhi ngisho ukuthi u-oil onjani. Kuyaye kube kuhle ukuthi umuntu mayedinga ukusiza, mayefisa ukusiza asize ngendlela yakhe, asize nje ngaleyo ndlela afuna ukusiza ngayo. Ebese ngabagxeki abanye abafike basiza ngendlela bebesiza ngayo. Kuyaye kube kuhle futhi ukuthi ube khona endaweni ngesikhathi kwenzeka isigameko, ngoba esigamekweni uzofika ubone ukuthi kwenzakaleni. Kubi ukuthi ule la ukhona ebese ufika la uzokhuluma inoma yini. Kulungile-ke ngimgcobe ngefish oil. Ngimgcobile-ke usisi uSne wakwaNhlapho ohlala eMtuba, kuthiwa simgcobe ngefish oil. I-fish oil ehambelana nama-herbs asendalo enhle, Herbs and Beyond. Ama-herbs afike alungisa umuntu ngaphakathi. Le kuthiwa i-fish oil bisifika yona nje iyaqedelela ekutheni isikhumba somuntu sibe healthy. Bekukuningi obekuhambelana nale ebekuthiwa i-fish oil okungabonwanga ngabantu ngoba bebengekho. Isikhathi esiningi ngingathanda ukukhuluma ngoba ukukhuluma ukukhandela ukukhuluma, kodwa angifuni umuntu ogudla iguma. Khuluma nami ufuna ukukhuluma nami, ungaligudla iguma. Ngiyamcela-ke lowo omthandayo wena othe mina ngilapha abantu ngefish oil. Abanye bathi ngeke ngilingene izulu, abanye basho lokho abakushoyo, abanye bayasho.
ngicela nimlethe ke lo enifuna ogula ngakini eduze kwenu, nimlethe nimgade masimelapha nendalo enhle Herbs and Beyond, nimgade nesinike lo minimum 3 months esithi awusinike wona mangabe silapha umuntu, nisinike wona ngoba akaze kusho thina ukuthi sewuyabonakala umehluko. Uma abantu bewubona umehluko kusho ukuthi abantu amehlo abo ane peace, amehlo abo ane positive energy, bayayibona into ezama ukwenzelwa usine. Ngicela ke nimlethe lo ogulayo otholwe nini, hayi usine, lethani ogula ngakini simlaphe, mletheni. Makhoza noma udaba lami ligcine seliduma kabi ku-Facebook kuthiwa ngalala nomuntu ongaphandle engakaze ningiqambela amanga, ningithuka, ningibeka kabi. It's fine, kulungile. Ngithanda ukubonga kakhulu abantu bakwaNdalo, bakhona bonoma. Sicela ke ukwelekelelana njengomphakathi, sicela ukubambisana nathi nibambisane nawe noma ngabe uneklabishi noma ngabe uneklabishi notamatisi no-anyanisi, letha uzo-contribute. Senzani sakha umzimba kasisi, siyamsupporta ngoba izandla zenze njani. Yebo, namhlanje kula ekhaya ngelinye ilanga kuyoba nakuwena, ungathi uma ngakafinyeleli kuwena bese uyibona wena ukuthi mhlambe wena njani, naye ubengazi ukuthi ngelinye ilanga kuyoba nesimo esikanje. Bese siphinde siyakhumbula ukuthi singagxeki i-information ephelele singenayo, singakhulumi i-information ephelele singenayo, ngoba ngelinye ilanga kuyobe kukhulunywa ngawe i-information engaphelele. So siyacela ukuthi umndeni wala ekhaya niwubeke emthandazweni, niwusupport njengomndeni wakule community. Angithi ngomndeni. Siyabonga kakhulu. Asempeni hlombe kakhulu ke ngizobiza uManqobo nangoba nibiza ngoManqobo. Ngicela ayelethele nanti ibhokisi lapha sesiyaphuthuma mfethu sambeni, umuntu esize kuyena lana kwenhleko akekho right, esimina kufanele simmise kahle phandle ngoba ngiyazi nje bese nimshutha futhi senihamba naye nithi niyambona ke kodwa ngcolile kodwa basinqoma bakwethu abantu kwabanye ama province bathi ke sibe njenge KZN ukuthi uma ngabe izwe into ivele igijime yonke izo support, at least konke esinqonyola yona ke yodwa ukuthi siya support. Bakithi ke nansi wheelchair indalo enhle Herbs and Beyond ngaphansi kaDokotela uHuman Plumber the Fajara esithengile nathi ukuthi cha ucela ukuthi ke bakithi engalokho eqhubulo, kodwa for now ke ihambe kanansi wheelchair. Asishongo ke thina siyindalo ukuthi sesivalile la sekukhona thina sizogida thina, cha wonke umuntu uvumelekile ukuzoletha usupport njengoba nathi sasithumile itholeleni TV yafika lana nizwile isho, so ke nathi sisifikile ke lana ke bakithi ke nansi mithi nayibona ngithi iphindele ke nikhuluma nento nisho, angisho phela nina ngisho laba abanye ukuthi bethi afike eCrossa kolethe eCrossa bazophuza ngani nemali ekuthiwa sikhishiwe, bathi imali izosiza ngani. Angithi kunengane encane laba kithi, so lengane encane ukuzihambe esikoleni kufanele ikhere nani bomakholwane siyanicela sesingaba kanhleko sonke manje la, singaba kanhleko sonke la kwasala imali le ekhaya ukuthi ingane ithole caring ikwazi ukuthi esikoleni iqhubeke. Siyabonga kakhulu. So regarding Pastor Mporo and claims that he can heal her, that's a spiritual or religious claim, not something that has been scientifically demonstrated. Werner syndrome is understood by medical researchers as a genetic disorder involving mutation affecting DNA repair mechanisms. There is currently no known medical cure that reverses the underlying genetic cause. Treatment usually focuses on managing the complications. So people with Werner syndrome often develop several of these features. So it's premature graying or loss of hair, wrinkled, tight or thin skin, short stature,
diabetes, poor wound healing and skin, tightening, early heart disease, increased cancer risk. So can a healthy 31-year-old suddenly look 95? That's the question. So a person generally does not wake up and suddenly age decades overnight from Werner syndrome. But however, Werner syndrome is unusual because many affected people appear relatively normal through childhood and adolescent stage, and then signs of accelerated aging become much more noticeable in their 20s or 30s. Some reported cases describe major physical changes becoming obvious over a period of a few days.